Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke chaze amaphupho enwabuze kuma comment section balile uthi mina nginokuphupha ngigqoke iuniform yamanesi ngabe ke lokho kusho ukuthini okanye ngigqoke uniform yokusebenza ebedlela ngisiza abantu ngabe ke lokho kusho ukuthini ningakhohlwa ukusubscribe nesifollow ukuze ningaphuthela noma ngabe nini uma sengibuya ke nempendulo yalokho enizokubuza ku comment section ukuphupha ugqoke iuniform yamanesi ngasho ke lokho ukuthi kubika inhlahla yomsebenzi kodwa lowo msebenzi owokulapha abantu okungenzeka futhi ke kube umsebenzi lo ukuthi ke usiza abantu ngokwesintu mhlawumbe ke kube nemithi ozokwazi ukuthi uyenze uthi uma idayisela abantu ibasize ibalaphe nabese ade sebelahlekelwe yithemba ngempilo bazizwe nje bengcono bephila ngenxa yakho. Uma nombuzo ungabuza ku comment ukuze ke uzothola impendulo ngokusheshsha ungakhohlwa ngibhala ku WhatsApp ku inbox ukuze ngizokunikeza inamba ka WhatsApp la uzosibuza khona njalo ekseni uma ke uba nephupho.